Izwilomzansi enqubeni sijoma ke ngelixesha sithi izwi lamaciko sinjalo ke xa sekulelixesha siye sithi asingapholisa maseko vele sigalo sahunqunge velo kwito suke sekonakele kakhulu awambuya khona namhlanje Mntakama. Yeah. Ngihambe ngedwa nganakwethu singapholisa maseko esashisa nje amaseko sinayo insizwe ekhona la enye insizwe ngempela egale kakhulu ke kuona ke lomkhakha wezokubhala ke izinkondlo ngoba ke kunencwadi esoyikhipha nje ethi kusasa laziwa okuyinenkondlo ekhona yakhe kulona ke leyo ncwadi esoyikhipha nje nenye insizwe sibambisene nayo lapha ke yababhali bosiba uyalazi wena esinqumalo uyalazi wena ini ekusasa wahle mthwezi okay wahle Wena mfethu kulungile mthwesi uyavimba lento bani kulungile ake ngiqhubeke lenkulumo yami ngihamba nayo insizwa la ngempela ke egadle ngempela ke egadla kakhulu ke kuona ke lomkhakha ke wezokubhala ke izinkondla ekwazi ke ukuthi kuphimise ke amagama ke azwakalayo ke kumuntu osukela lele inhliziyo ke ichukuluzeke umuntu ke eze ukuthi yangithinta nayi insizwa ngeke ngiyikhulumeleke izozikhulumela ke insizwa sikubingelele insizwa kithi siphinde singamukele emsakazweni. Hayi angibingelele igama Mthabiseni BMk Uju Masuku bathi Usidadada soju. Ya lensizwa mthwesi ebuya ke ibonakale nalapha komabona kude iphinde futhi ke izwakale ke umsakaza sisho kanjalo nje iphinde futhi izinto eziningi iphinde ibumbhalo wezinkondlo iphinde futhi ke ibe ibumlengisi usheshela silungile mthwesi mfowethu Masuku awuthatha usibeke ubani Masuku udabukapi kahle hle. Masikhuluma ngomthabiseni Masuku abantu abaningi abamazi ngoSidadada soju sikhuluma ngensizwa edabuka noma eyazalwa yakhulelwa kwaNongoma ila ngafunda khona ngenza yonke into khona ngize nje sengiza la kulika banana ngiza ngoba sengizofuna amadlela akuhlaza bento uze ngozofuna ubanana musana ukuhleka okay qhubeka mfethu ila khona engabona ukuthi uma sengingala ngiyakudinga ukuthi ngibe khona ngoba ezinye zezinto eziningi empeleni zenzeka uma ukhona la eThekwini akufani noma usemakhaya njengoba thina nje senza ubuciko kakhulu sicikoza sibuye senze nezinye izinto siyakudinga ukuthi sibe seyindaweni la izinto ezenzeka khona sithi masibuyele emakhaya sibuyele sesizoletha lentuthuko esiyithole ngala. Masuku mhlambe ngifisa ukuthi sizwe la ungena kanjani kulomkhakha yini ekwenze ungene futhi kuona nangu maskandi mfowethu na igospel kungani ngingena la mfowethu ngike ngazama komunye umkhakha lo waka hip hop kodwa ngingena kulomkhakha ngoba into engayithola khona awukhulumi mfowethu noma kanjani la and uyawakhetha amagama uyabona masikhuluma ngenkondlo mfowethu into ehloniphekile ongeke uyithathe noma kanjani makuthiwa nansi imbongo izohaya inkondlo abantu abaningi bayaqala bathule balalele ayidingi ukuthi uba ngumsindo but idinga ukuthi uhlale phansi ulalelisise inomyalezo ngaso sonke isikhathi. Mhlambe nomthwesi uzokuphonsa yakhe imibuzo mhlambe Masuku mfowethu nazi inkondlo lezi zase stage nazi inkondlo zokushicilelwa lezi ke esidilanazo kakhulu ke la esixela kakhulu kuzona kakhulu mhlambe umehluko mhlambe ngokwakho ngalezo nkondlo imuphi mfowethu ngingasho mfowethu ngithi ukhona umehluko uyabona le yokushicilelwa inkondlo ejule ngendlela emangalisayo and futhi ngeke uthathe inkondlo yokushicilelwa ngeke uthathe inkondlo yase stage empeleni uyithathe uthi uzoyishicilela kodwa ungayithatha inkondlo yokushicilelwa uyenze yase stage uyiperforme futhi ibe yiyona kodwa umehluko ngale yase stage uwodwa uma usuyithatha uyiletha ngala kuzomela uqale phansi uyibhale kabusha indlela osukubeke ngayo amagama. Kunento ebadidayo abantu abaningi siyazi kakhulu lenkondlo sezingenise kakhulu lezi sisaziwe mhlambe ngabe khona nenkondlweni lento esithi punchline punchline bethu ayikho zoyigcina ipunchline ku hip hop ayikho punchline enkondlweni ngokwazi kwami nangokuqonda kusho ukuthi into ebalekile nje lapha enkondlweni ukuthi iqondisa ulimi ukhetha amagama udlulise ngendlela efanele impela mfowethu kunjalo njengoba ngishilo ukuthi inkondlo ngendlela ejule ngayo Bhungane nawo Mthwesi ileyo ukuthi ngeke umane ume nje estage uthi ngihaya inkondlo engakaze ngize ngibhale phansi wahlunge nini amagama wakhethe nini yabo bayakwenza esikhathini samanje ingakho uzothola amaphutha amaningi
Ngiyakhumbula lapha ya kumabona kude ngengusho ukuthi wona muphi ke kodwa ngiyakubona lapha ya ugalela kuzwakala mkhulu ngiphinde ngikuzwe nakweminye imisakazo mfowethu wenza umsebenzi uzwakala uyaphambili ubhukhwa uqasha ulaludlile ngawo lo msebenzi mhlawumbe uzothi umlaleli ekhaya wenza kanjani mfowethu kuze nami ngikwazi ukuthi ngenze lento ungichushise lapha nalapha ekutheni nami ngiwele ngelibanzi ngomsebenzi wami. Ngingasho mfethu ngithi njengoba usho ukuthi ngitholakala endaweni eningi uma ukulo mkhakha lo wobuciko engingakusho ingabe uyacula ingabe wenza inkondlo noma wenza ini into ebalekile zinikele isikhathi sakho sonke hlala kuwona umsebenzi uthanda umsebenzi wakho kholela kuwena kuwona abanye abantu ungakabazi uyesi but uthi mawuzwa nowubuka ubone ukuthi yabola lo msebenzi ngihappy ngawo angisolutha alikho iphutha engilibonayo uyimawu usebantwini ileyo nto ebalekile mfethu ngobuciko uma ubenza ebese uzenza nezinye izinto eziseceleni wena awumdingi umlungu but into oyidingayo zama okusa business ongaqala eceleni ukuze uma ngoba la kubuciko mfethu ngesiqamba manga kuyenzeka ukekuthule yabo awuhlezi ushaya ama hit iminyaka yonke kodwa uma sekuthule yiba nayo into ezokufakela imali eceleni ukwazi ukuphila. Angumthwesi phesheya ngifuna ukuthi lento uyiveze mfowethu nombhalo ekhaya ingene kuyena ngabe ngezinkondlo kuyaphileka yini? Kuyaphileka mfowethu angifuni uqamba manga uyaphila mfowethu ngeenkondlo mthwesi khola la mazwi engiwashoyo uyaphila ngeenkondlo uphile futhi 100% ngale kokuthi kube kanjani ngoba into emnandi ngobuciko ukhipha kanye udlunyaka wonke. Iqiniso lelo nami nje umndeni wami ngondlile ngezinkondlo ngalala ngidlile ngezinkondlo ngenza kwenzeka ngezinkondlo uma ukuthi kampela uzibukela phansi inkondlo ngithi hayi ngeke hayi uhambe eceleni ngampela cha mhlambe mthwesi na uzophonsa yakhe imibuzo asiphe nje imigqimbalwa yenkondlo yakhe afisa udlulisela yona umkhulu mthwesi mfethu nawo phonsa yakho mfethu. Alright mhlambi andizothetha kakhulu namhlanje andinayo imibuzo emininzi because ndiyamva into ayithethayo but mhlambi khomuntu ongaziyo ekhaya uqala nini ukuprove ba yini man netalent hayi man no ndingakwazi ukuyenza lento le because nomnye umuntu ekhaya ngokukhona akwazi ukuyenza but akazi uqala nokunotice ukuthi hayi man lapho kanongoma ukutheni ngaye ufuna ubhana nethi hayi man ukuya ndiyofuna amadlela alihlaza usakuhleka ni okay ya mfethu uqala nini sekuneminyaka mfethu 2011 ngisafunda isikole yeah apho ndifuna ukuya khona kusekutheni umna se primary kuya uze ndiyofika high school benenhloni bendoyika ukuthetha ndizazi kodwa xa ndodwa hayo hayi man ndibetha yonke into yabona but benamahloni ukuthi ndibe ngumsasazi ndiyakhala uba umsasazi qho ayi man inkingi lamahloni but kwamba okay andingatsho uba ndifundele kobani bathini ndifuna ukwe ndive kuwe ukwenze njani wena nganya kwethu andaba mhlambi kuyakufikela lona le ngekukhole mangakutshela lento engikutshelwana ngimaphambi kweinkumba zabantu mfowethu ngenza lento engiyenzayo kodwa ngiye ngithi mina akekho umuntu onamahloni ukudlula mina emhlabeni kodwa uma sengise stage kodwa ngeke uze ukubone lokho uvalo luhlezi lukhona into eshaya abantu yabona ngesikhathi kuthiwa uyokwenza ubuciko khona lolu valo ukushaya ungalilaleli ngesikhathi lokushaya qhubeka hamba iya lapha stage mawufika khona lizophela uvalo mfethu mina every day manizongena emsebenzini ngihlala ndikholanda ethi Nkosi yami ulafika ixesha kaze nizofike ndithini iyadingeka leyo nto yini maro nizothini ndibhala omaphephana ukuprepare ndithi ayikho right ndithi but ndiyenza inkqubo ibe right babe mnandi abantu but ke mfethu ndiyarhaluka sive abantu abathini bona bayivile inkondlo yakho nale oyitsho qala sibe sisiya abantwini ngusahlala insizwa impela yebo uthando lukhona imizwi khona kodwa ikhona inhliziyo ilikhuni ayikhoni kuhloke khubalo elikhukhubele eceleni kwenhliziyo yendoda edlisiwe ngakho ke mantombazane akungathi ke nina uma nidlisa satshanyana lapha ke mina nginibalekela ngenhloso yokunivikela kunoqhako nganibhamela ebese nina ningisho ngamagama ningibiza ngakho noma sengizama ukunichazela hayi angisona isigwada ngiyona lento engicabanga ukuthi ngiyona empeleni ukuthi nje ngithi ngisazama ukuchaza bese ningena emlonyeni nithi ngesona isigwadi pho kungani uyayiwena hayi ndiyakubona awukhozi inkondlo kuphela into enye nebeniyenze
Siyashutha kanya kwethu. Masikhuluma ngeBMk Uju Production, esikhuluma ngabantu abashutha. Sithi singamadoda angamenya, sabona itende siyangena. La sabona itende nje siyangena. Empeleni ngabe wenza lophu uhlobo lomcimbi, umshado, ntontoni, music video, abenza inkondlo, ila sifika khona thina bese siyangenelela ke. Ndabekho abantu ababiza kahle njengathi. Uphinde futhi yobani? BMk Uju Production. Mfethu nizivele nani ke nikhona yonke indawo eMzantsi Afrika. Kakhulu qhawe danke baphethu siyabonga kakhulu ekuthimba lonke likhona pha ngaphakathi endlini labe gamakhaya lethu umthwesi lobiza kwegrade umfoma akhathulwa phansi kummandla selisikisiki ingcenge indawo apho inkabeko ayichiya khona lusikisiki idolobha namhlanje asoze kwashithi ekomkhulu lamampondo le emampondweni noma likweyiphindayo empondo wazi ba ikomkhulu lawo lile emampondweni yilonto ke sidodo selekhona sisho sithi enkosi.